bekani la nina. Ngathi uzoqala ukunginyanyisa phela manje. Khona manje uzoklema ukuthi ngimdala. Eyami age angifihli. Ngimdala. I'm old and beautiful futhi. If you don't have hobby, just try to get one, okay? Mengicabanga ukuthi mina angikhona ukun-attack, mengifuna uku-attack. Ukuthi mina I'm too busy. Ukuthi ngizobule ngenzana lanto zeni ezistupid. Ngithathe izinto zabo personal life, ngiyangiprovoke ngingiprovoke bese kumele mina ngireact on top of that. Anyway, ngeke vele ngizineke. Menikhuluma shit ngami. I will come back for you guys. Yezwa. Ngizoyibuyela leyo. Whatever enenkinga ngayo ngami. God ungicreate nginje. Ukuthi manje uzongizonda for into engiyiyo. It won't help you guys. It won't help you or anyone. Mone nkinga. Uziva ukuthi wena you can face me. Just ungiphi isikhathi ne-date. Le ngaphandle we-army ama-premises e-army. Ngoba mina ngiyawuhlonipha wami umsebenzi if wena awuhloniphi. Phela ngithi ngiphethe general anyway. Ningibizela the whole army. Nangihlanganyela, nangisaba nje. Umuntu akakwazi ukungifacea A1. Mele ngilande yonke army yonke. Ulandi bonke general for mina. Hayi, come on guys. Women to women. If uzizwa ukuthi lo ungamshaya. Ungiphi isikhathi ne-date. Angifuni mele ngikhuluma into ezistupid nani. Anginasikhathi sokule ngibhizi ngisekisa into ezingekho udodi nje lento lelo nonso nje kahle kahle. Ngicela niphumeni empilweni yami. Ngitholele amahoba amasha ngoba lo kaMtunga. I'm very beautiful for lento lezi kumele manje ngile ngicwefuza ngikhuluma ngaqedi ngenxa yenu. Hi guys, sibheke ungibheke. Ngicela uzibheke. Just thatha imirror. Uzibheke. Ubheke ivideo yami lo ithathile, uzibheke ubheke ivideo yami. Ubona ukuthi nje lento le yami mina nawe ziyahambisana na. Siyazwana akuhambisane amanzi nento le. So ngeke uzongisonela into engiyiyo. Yayizwa lento le. Mina ngibuya kwinto ngitshela ugogo wami, gogo is a Xhosa woman, very beautiful. Xhosa woman yamixa nomlungu. So manje bowulindeleni wena. Bowucathi uzobona isikobo. I'm old and beautiful. And kungichazayo uyayisho kahle ukuthi ngimdala. Pho awusungane into enendala. Angeke uzungibona ngi-attack mina. Noma ngaba njani kube njani. Anginasikhathi uku-attack nabantu. I'm busy building myself for into right, for my grandkids, my kids, for impilo right. So if you are lazy, ukuthi uzenzele something better ngempilo yakho mina I'm busy building something for myself and my kids. So now zenzeleni favor guys, change my mindset yenu niphume kulo kaMtunga lento le. Angingkolodi lot, angeke ngizobule lento lena. Ngisukelile nakhuluma ngami laphana. Ngikhuluma ngabantu abayi2. Umuntu oya le egate nomuntu oya eba. So manje sozofaka abanye abantu awukhona ukusifayithela wena. Thumela abanye abantu ungena la uyaphuma uyangena uyaphuma ufunani kimi? Yini angisidalanga ukuthi kibe muhla hayi angizangasho ukuthi God. So now makudale the way uyakudala ngakhona akudoko ligayeli mina ngelo wena umele ublame uma wakho nobaba wakho nje qha uphume kweyami impilo. Ngumntunga ngumbulazi ngithemba lamantunga. Just get yourself impilo engcono and just back off please. Ngithanga ngifuna ukukhuluma nawe. Yeke ukuthumelana nemsangana yamalento lena uthumela nokuthi manje angizwisi ukuthi unothini. Angifuna ukuzwa, I've got nothing to do nawe. Yabo ngiyeze le video le ngoba ngifuna ukuthi uqhele. So qhela ungafuni ngizokuqhelisa. Ungafuni ngizokuqhelisa. Qhela. Yeah, I'm begging you qhela empilweni yami phume kimi. Angikolodi lutho. I'm always helping you. So manje muzoloku uzobufuna kuba yichepisi la kimi. Phuma. Asilingana nge-age. You are 8 years younger than mina. Cabanga distance engaka. Mele uyodlala ingane ezilingana nawe. Yeah.
phume nje kulo muntu ngimdala ngathi uyishilo kahle mayicaceke mayibe njalo umuntu omdala uhambela le kude naye awugosiphi ngumuntu omdala uhlukane nama Mercedes is mine wami la Mercedes lona wona awuna even sigadla awuna bicycle awuna fokole so phuma kumabhoza sis phuma kumabhoza thina sipizi siyasila thina yeah that is why ngina lezi zinto enginazo because I'm not lazy ngithanda impilo ebhetha ngifuna ugqoka kahle ngenze whatever ngesikhathi sami angifuni mina uzogqoka ngathi it's Arab skepsel ngithenga izinto sangazathi hayibo hayi angeke sifane yabona nje lemino le kanje angeke sifane ngeke silingane futhi ngakagqoka amarenkeni kodwa angikaqalisi la kimi angikaqalisi so menze lona busy ngisekisana nami ngifuna ukwenza whatever ngizenza ama excuse ngathi mina athi kami I never attack anyone and ngeke kuse anginasikhathi senu nani zenzela into favor niphume nje kweyami impilo anginimemanga kweyami impilo so yekani ukusiphusha yabona mina niyaziphusha niphishele kweyami phumani kimi ngoba mina mase nginibamba anginisabi first of all anginisabi phumani empilweni yami kuphela nje ngoba uzofika lapho ngasafuni khona I had enough angazi noma anizwanga lo had enough engimshilo eqaleni phuma kimi sisi uye intangeni zakho hlukane nami mina ngine life yami mina. Hello Mzansi, welcome to Mgozi waseMzansi. Nangimake usend message to bantu bak TikTok labambulishako uyasho nje ukuthi akayithanze lento labayendako why abantu bambulisha always calling her names lento leyayimphathi kahle nje ukuthi abantu abayekele kuyenda because ungilula ngiko and she will never change akekho futhi umuntu lodomenda ukuthi ashintshe kesana so people are always bullying her ngibonile nakule video lena nje labe kakhutha khona abantu kwesibakele kumbulisha people are still continuing bambulisha bakhuluma ngema-nails akhe bakhuluma ngetandla takhe social media uma ufuna kungena khona ufuna ungene unenhlitiyo elitshe liqinile inhlitiyo lethi gogogo yelitshe because abantu bak-social media badokubhulisha and the time bakhutha ukuthi they must stop bullying you ngathi ngilekhani babasela ukuthi bakubhulishe kakhulu people are asking lo sesiko ukuthi unangaka eminyaka ufakane ebusweni why mayinele sakhe ngathi edenzipho 30 nkukhu hey guys kushobile lapha iTikTok kesana neFacebook ngiyo ma social media la ngathi awaqolili bantu nje bavele bakubhulishe straight. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Good.